What's good YouTube? It's your boy Mandom aka Illuminati style. Abangaziyo bathi Shon Mshokolozi Shon stylist isana. Kuze nokumetho zokutshela. Bethuba nifanda. Guys, asikathi kusaya kude kanjani? Sanohambo, uzohamba kube linye hambo. Mara sikubona ngama-4. Come with us. Stay tuned, uhlala ubhekile. Kaloku wena phela mina emakawashi ngivele emakhasi basingichaya amanzi. Understand. Kampani. Mara ini space keep. Sikontrol izinto ngazinto. Akazi into zinyanyisa kanjani esikipeni nje. Bangathi manje athi ngcolile mara ngolanga. Don't even know what to say though. Ngiyayizwa into lekuyataka yini yakho. Konto iduka. Khona lento ethi khona lento ethi ha. Khona lento enuka. Senyu. Wrestling abasadi ematolo nkareng Scorpio Max utamane ensuye yaperi mask kar Halloween wena mfana linitukuta mahoa Mfana umnyama nasekemereni niyakuzuma ubonakala lekukumi bakho extreme wena dark black wena dark black darkest black ever I'm the bad Namatopito bafana bami namatopito Ay mama yabona manje ayinethu kudlelanga liyang bana kufisha ipraya mu prene mapri Izinja. Mr. Medlocks himself Betha amaninja ngapha. Betha amaninja Ngiyini kamnandi. Calm down. when you always approach your mama you always have to come through with the hump Who are you? Come through the scope. come through with the cash What are and you? go eat some money so That's that what you I'm can saying. earn on the highest Ndoda. Ashisa guys. Jange KT behamba kwaleya le. Yanye ngiyayithola phansi bamba nini. Yena maphoyisa lana. There's a call. Mali mina bengamadinga amasini. There's a call. Yeah. Labayana ukuthi nambe nodla ibhisikisi wena. Hayi baba yena. Hayi baba shooting ipetele yami le ufidola. Yeah, ipetele ufidola. Bazila lapha strategi ngitshela bedala leyo sipiwe. Ngiyitshela ukuthi uzokufuna imali eflavor nana asabi. Understand? Le ntwana leyo incane nyana le yeball Simpi. Usimbibi. Yo lesekazi. Sure. Siyayidonsa le ntwana le masifika lapha vele qeda ukukhela le game le. You understand? Asibatata ngenye into lapha ntwana lapha bafana lapha khona la ngilibamba khona shooting ngitrapper. Ngiyajika. Uyangithola. Shooties yangilandela. Ngishaya i-3. Ngiyamnika ubabakho 0-1. Babakho 0-1 makaqeda buyisa phela sengikhona. Umuzo sekathi andisithanda kabi sithathi. Lokho sokutha baba. Ukoramaka. Bekamaka. Like go. Sabu Haaland sabu. Yeah, Sabu Haaland. Sabu Man City. Hi guys, bengazi ke ngiyaba midfielder once upon a time. Ababakhuleka. Once upon a time, bro. Mamzo. Oh, khona nami yangiphela. Khosi. Hayi, score Ukuthi angibhayele. Ungayida 3 more. Angikhosi. Siyacela phela. Khosi ukuthi angibhayele. Siyacela phela. Kodwa mani imangiphaye ayi. Angiphaye. Mara kodwa mina afuna ukuphela mina nginamali. Ngifakela manje kancane. Nayo cham. Ngiyabonga Frodo, ngiyabonga. Ngiyabonga Frank. I love you, sister. Ngiyabonga Frank boy eyes. Amara sister, I love you. Ngiphayle eyes njani? Yeah.
It's not easy. It's not easy to be I love you. yes. I love you. I love you. I love you. Yo, akafuna ukuvuma. I love you. Yo, What's nini ukuthi eyes? yo futhi lawe 1 rand uncle yawazi mnandi kanjani? Ayinishukela le. No. Bayakwenza so. Wala. Like bayakwenza. Mr. Ba. This nigga gay. Lazarus mawe. Tatazel, just Zazazel. Hlale nathi ukuthi siphethe ngohlelo just like that. Kita popota. Kita popota guys. Kengo you came the narrator. Okumoro kula phethembisa. Ngana mpito wazana. Nizosibuza ukuthi nizositshela ukuthi asisaculi or anything or something ukuthi okay makasaculi kwitch or it. No people. Please kindly wait for the return of Keme the narrator. Safuna ukubheka ezinye izinto for manje yabo. Bheka ezinye izinto sibone ukuthi uNkulunkulu siphatheleni guys. But then otherwise thank you for the love, thank you for the support. It is indeed the narrative network. The narrative network ichimbala khona Fisovel. Fast. So mama sit there. Guys asambili manje sitaxini yami. Hey, sabona khona njalo. 110 first. Super. Over Chocha. Now ngangena. Emida, hamba. Hamba school. Dafuna ukukala. Badala mahala ni. Dala umuntu one license kodwa driver ngathi yacala. Ntwana send voice note. Baba, Uglitch. Itich. And you 30 seconds. Yami ngoglitch. Angitani ngale yawo. Tell ukuthi leyo 30 seconds amazinyana i3-4. Ngisasho. Tani uzoyibona le video ndani uzomtshela. Ngitshela ngathi. Uzomexplain. Into mnandi ukuthi ngesicimisa nje manje. Explain utare ukuthi hayi bekathi utwana itich. So mama. Kemo ya vano. No guys mina ngenya Springs eChema. So babona. So bavakashela. Sayabona baya. How when is it there? Sayabona beyisista. Sayabona beyisista. Beyisista. Mina ngikosha ukuthi ngizovela kusasa. Athi Mina mesista. I don't really question me. ya peta. Kanti okumori ukuthi yeso. I feel. Mara mina bengayitata nge-walking joy. I want to speed. Wakhanga. Ishimza's one man show say keep my posters straight. Guys nge-25 December. Ningayi. Sonke siphelele imali cheap post. Lapha ngase sikhangeni. Siyojiva size siyozilahlela emahlathini mntanami mawuthathwe yibhoka ngazi. Oh, Joanna mbuke. Jwala bona. Bathi Christmas ibirthday ka Jesus Christ baba. Okay guys. Ibirthday ka Shisa. Guys, it's been serious by one. Next year guys we're telling you to massive na masiva. Cela uma comment section idlala ngama location ukuthi ngifuna ukusibona. A massive tour which have boobs. A massive tour Which is what? which has boobs. Ayazi yakantwana John. So sifuna kuma comment section ni commentela amakasweni ukuthi ngifuna ukusibona ga ikaseli nama comments abhaya. So cala ngalo especially nalabo basemGautana. Guys, nyazi sonke one love Machimarato. Sibariki game wa di change wena. Ushaka kanjani konke uJomo? Machimarato san. Ntola ke. So Yeah, I'm like uJomo azange ngithu. Ushanja Jom. Ushaka nje. Game ushaka nje ushaka. Yeah. Calling it. Calling it on the highest. Phakele. Wathi ngathi ngisekazi. Ayile park, ayitabla kahle kahle. Dabla ngiyebona kusipha. Sada phayo wali basiphumile.
was once nice. Once upon a It was time. once nice, actually. Right? Open now, blue. Yeah, so guys, you expect to this too. This is something different. Let's tell something different. Dala ngifuna ukubona ukuthi ukeme wenzani before uyocula before wenzani. Yeah. Today's the day. And now, coach, guys, everything with 3 live. TikTok, 3. I 3 as Su, 3 as me. Everything. 365 days until Mandela's up in the boot. Ay Mandela abajaka sabuye bathi uJesu kuya. Akuningi yabuya. Since ngimncane. Onabo ma 2024 years Yo, yonke. maruzobuya kusela ecineni uyabuya. Amfana uma ngashona sabuya. Angiphathi uJesu mara. Emos intwana yasephumlong bafethu nemayiphumlong ngifuna stand up like Tana sekasi. launcher intwana yaseklass. Ashilo job. Atwangene ngempela. Ashilo ke. Kuyenza kahle. Shayek sakhona ukini. So, like this. The Mbappe love. Yini the Mbappe love. Yeah. This one is the broken one. I want to look easy. Emoji. Sesifike manje ngabona sesifika sibambe itaxi eya kuMzi. So bona kuMzi. Ntwana, sisani people enza so. Akunani cheese lapha ngicabanga amajarini ngawadla wena. Ngawadla. Never. Sebazenza Basenza bodombi. Basithatha ngale ukuthi man. Sithatha ngale yasemangawuka. Sithatha makokudla ice-cream. Makokudla lapha ngaphandle ice cream. Oh, ice cream. It's fresh mina bayangichaza. Angitona imali yomndeni akayiwaste. I waste this time. I waste this. Should mas komenta ngayo yonke into ngithola Grootman. Should mas ngayo yonke into. Isikhali. Yabona noma nje sifikile lana okumoro Grootman yasibeka. Yesihlisa. Uthi sikomenta ngayo yonke into. Manje sikhuluma kakhulu. Manje thina Grootman. Ay uvele wadlalela kutena thina siya matopito thina. Sama content creator angazwa understand lokho na Grootman. Create content kusho thina zalela lapha kuboma YouTube, TikTok, Instagram. Khurban uyacava lento eringayo. Awucafa. Ngabe yamcava lo ngapha. Trenda kakhulu. That's right. Trenda kakhulu. Awucule ke mhlawumbe uzokuza. Grootman itexe eyachema la sitho lapha. Ngempela ngale bafethu. Ngada. Ngada. Malinda. Say again. Malinda. Say again. Malinda. Say again. Malinda. Say again. Acham. Malinda. Chacha. Si change ami ngathi ayiphelanga ukuthi chacha 7 rand ngithi 3 rand so. Oyile siya. Ayaya, chima. Thank you. 157 rand. Siyabonga. Ikhale. Is money a dangerous weapon? Really, money dangerous weapon, guys. Ngilane Tembisa International Airport. I'm flying to Gauteng. Yabona kadla mbihle kanjani, guys. Tena china Australia ngoka kanje. Awe blue. Awe. Ay, forgot blue. Good money. Manyo rakatele bonke. Sekuthatha amakatalinze no sleeping pills ngapha. The life of the narrative team in life yasendleleni. Waya. Thatha ama sleeping pills, waya. Really a narrative team there, guys. Ifa guys. And fikile. Ngobudala bami ngobuye narrator bami, ngobunarrator kwami. For those who love me and for those who support me, sambeni sobabona, sambeni sochobisa inhliziyo, sambeni sothokomalisa la kulimele khona. You know, broken hearts are meant to be mended. Let's go mend the broken hearts. Peace.
Uthema ngizole sisimole sungaka indayishontsha impahla zami ngayithatha konke kwami ngayithatha ngibeke emqolong babona Kuthema ngizwale sisimole sungaka mama para Ipi back up, bro. Iyo agay mama Leo sa lapan. Mama try na wa. Oh mama Ansakani mama imali yanga yo mama angeke kukumomisa
umphefumulo owajubalala namazwe ngenxa yobuhlungu sisele ngobuhlungu ungakhala namhlanje ukhale kusasa ukhala yobekwa ukhale ukhiphe konke kususe konke bese ubuyisa lo lyanqumo sengisho lesasmile sengisho yalaphi kwawe obeka khona phakathi kuye umbuyisa umbeke kuwe shuthi ngelinye lamalanga umphefumulo wahamba kodwa owakwenza emhlabeni naye wasala khona